Love yazi khambani. Ngifuna ukukutshela ivari. And ivari lodwa. Mangakutshela ngano ngeke ngiphinde ngikutshele. Uyayikhumbula leya set yegold ngakuthengela yona. Ngayitshontsha then ngaphula iwindow ngayenza ngathi igqekeziwe. Wena wangibuza ukuthi kanjani lo muntu bekatshontsha abone lezi zinto ngoba beyihleli ku-wardrobe phakathi kwesilamba. Wayadlula ifoni phezu kombhede waya straight ku-wardrobe. Ngakutshela ukuthi maybe wanela amashangana aqhashe emaromini, maybe ayacava ukuthi le foni iyatrack. Kahle kahle le mali yayo le set bengiboleke kumashonisa and bengingana choice cause bathe if angibhadali bazothatha wena bayokubulalela le fare and mina ngeke ngikuthole nokukuthola. I thought bayadlala until bangidubule enyaweni, bangigwaza nasesifubeni, bangishiya kanjalo ngilele phansi. Ngize ngithinta ngithi ngisebhara, wazongibona ungafuni ukungitshela, ungafuni ukutshela ukuthi le mali ebekwenzakaleni. Bekumele ngibhayise leya set, ngizobhadala labantu. Ngathatha nekhadi lakho ngayodraw, bengiphethe ifoni yakho, ngadelete i-SMS same time, ngingakhipha 1.5 for ukubhadala i-interest kamashonisa. Eish, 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 kanti wayenginamanga kanje vele and sewaze yaziphumela siyimo wa-create-ayo, baby. Amanga endle sewarawunda ikhanda lami, baby. Ngicela ukutshela iqiniso, qiniso, qiniso straight. No, yabo, eish baby, ngakuthengela leya set ngenhliziyo emhlophe, ngibuke uyoshaya umthende nabo-revolver, then makuphela imali siyiphuze yonke nama-gents. Ngacabanga leza zinto ngazithatha, ngathatha neslip sazo, ngazibuyisela e-American Swiss. Ngathatha lena isigodo, ngayophuza ethembisa nama-gents esifubeni ngalimala. Siqeda uku-off ramp, asingena nesontra ndakule phapha esinokuya kuye eDiepkloof. Besilwela umtshelele ngemshele ngenkanda, hlava yakhe yalanda igane ekarini. Beyithi yaqeda ngami, yangishaya isinuku, inyawo ngiphezu kwesinuku, yadutshulwa ka-revolve ikhanda. Then mina ngakwazeka. Siqeda ukungena ekarini nama-gents, athi angibeke ebhara. Le ntwana yavele ewindweni ngejangile, yangayisuse eshamini esifubeni. Ngisifundile isifundo sami, baby, and through thick and thin, hlezi ulande ntwana. Ngiyakuthanda, sithando sami. Yama-wrong turn bab sisi sibagcwalisele, sibashele, seziyacasha le idindi. Ngiphethe izinja, ngizivuthele, fakhe ngisondele emayikhini, ntwana yami, bangene. Ungashiyi istory, ushiye imovie yama.